Angicela nje ukusho nje ukuthi ngiyakubongela my brother uShivambu ngokuthi ukwazi ukuthi uye eParliament at least uzokwazi ukuthi you to receive an income and support your family and carry on with life. There's a say that people used to to articulate on social media that Mr. Zuma, he uses people when he finish with them, he flushes them like condoms. And I think in this regard, as a Zulu man, I must say that I'm very disappointed, but yet I'm not gonna, you know, connect the dots as if he has done exactly what people always assume him of doing. But it precisely indicating that he is not far from that direction of what people have been assuming of him on doing things, or sorry, on how he's doing his political decision and stuff. For me, what I believe that Shivambu, you are well educated as compared to some or most of MK members. Well educated, and you must congratulate the EFF for that. Not for things that they stand for, but for advocating education. I have always said that, I never doubt it. Every member that comes from the EFF, they are well educated, but they educated in the wrong field sometimes because no one wants to hire politicians. That's why we want to emphasize to the South African people that young people, if they want to go to school, they must study for skills, for production process, not for political science and things. I've seen like Naledi Chirwa, she also, had graduated, which is good thing. Congratulations to her as well. But Malema, Zuma's, the ANC people, they all need to go in politics and let the new blood to lead, because according to what I hear and what I see, there was no need for them to release Ubabu Shivambu. He's more qualified. All the secretary generals that has occupied that position has never been qualified. They couldn't even answer questions on social media. They were invited in top political platforms as well as radio station, if not broadcasting channels. They couldn't clink in the posture, or in the political posture, of being politicians and answering questions as politicians. They were answering like normal citizens and also being confused at the same time. So now, since this guy, he joined Umkhonto weSizwe and he took a position of being a national organizer, he did a lot of things. There's a lot of new things that you saw from the EFF is being done this side. Now, who else is going to take this position? Why Zuma decided to do this? Now, the surprise is this. Hello? The surprise is this. Ukuthi, uMary Party, ubesho lapha ethi, uFloyd uzoxoshwa. Kunalo mfowethu lo ekade engathanda ukubiza igama lakhe, ekuthiwa uBreakdown. Lo yamjitha umuzitho oyiphantelayo nje, uhlangene nabantu abathize abanemali manje, bamfaka ezintweni naye uhamba efuna, njengoba manje usefuna ngisho isikhundla la ku-ATM, into engeke azayithola ngaphandle makuthiwa kunemlingo ethize. So bonke labo bantu, abantu akade bephehla i-division la ngaphakathi omkhontweni, kodwa bebengewona amalungu omkhonto. And uMary Party akafundile, and uphuma kwa-ANC, ubengayitholi ikhundla laphana, ayikho into akayithola lapha. Kodwa la bayabona la kumkhonto weSizwe ukuthi into ekufanele ukuthi uyenze, fanele uncike kuZuma, uhambe uyokhuluma manje-ke lento kade sure Floyd ukuthi abantu abangayi enkandla, okuyinto e-right ukuthi awukwazi ukuthi kune-organization kunabantu abazolokhu beyobona upresident emakhoneni angabe baya kuma-structures e-organization, ngoba bona bafike bayokhuluma lapha nobaba uMsholozi bese bebuya bethi bethathe iy'khundla benze yonke into. Ubaba uZuma izomhlula le nhlangano. Le nto akade ethi uyayenza nje, ufuna ukunyusa iy'namba, ngeke sanyuka lezi iy'namba. Siyamazi ukuthi uyawathatha ama-decision exosheni abantu nokurishafula nokwenza yonke. Bengafanele ayenze lento kuFloyd. Zonke lama-lecture nama-birthday yakhe nendlela kade kuphakanyiswa ngayo, izinto ey'fike noFloyd lezi. Ayifikanga nalamalungu omkhonto weSizwe lawa alwela iy'khundla.
ngiyakhumbula ubaba uMfekethu uyaresigna, angazi ubani wancenga omunye phakathi kwakhe nobaba uZuma, noma uZuma wancenga uMfeka noma uMfeka wahamba wayoncenga wabuya. Baba uZuma akayona inkosi yase South Africa, akayena umeluleki wendaba zabantu, upresident walenhlangano le. So as upresident wenhlangano ufanele enze izinto zopresident wenhlangano, akho umuntu ofanele aye kwakhe alokho eyubika inkinga zakhe. Uma ngabe unekhansela noma national organizer, yini ungatshela organizer ugxume uye lapha kubaba uZuma? Zonke izinto ade zenziwayo lo mfana uFloyd bengiyilandela zonke. Everything that he was doing was too good and was professional. So it's just because these Zulu people, they don't want professionalism. They only want this barbaric type of what you call it method of leading. That's what they do there with ANC. That's why ANC's got no direction. In the ANC, they take a decision today before they even go to the media. That thing is already on the street. Kodwa kade kukhona uShivambu, you were not even able to hear what was going inside. People were trying to divulge some information there and there. That's what we've seen kwi-EFF. Angeke uzizwe indaba zangaphakathi, siphelela ngaphakathi. Yabo, noma iphuma as a surprise. Yabo, that's why media yahluleka ukupenetrate through iginqi EFF. EFF iginqo ukuthi nje kufuka uZuma wavuka, not ukuthi bonke labantu abala kumkhonto babalekile. Bangahamba baye kwamanye amaqembu baze bathole ngisho lot ivote. Washo la uKhumalo noma ngamthandi wathi uyamdabukela uShivambu. Kwenzekani manje? Yini yenzekayo? Ngoba amaZulu anenkinga, akhona vele amaZulu anenkinga angafuni ukuphathwa, agcwele la kumkhonto. Bonke laba bantu uzibuzeke ukuthi bazosithatha kanjani lesihlalo ngoba bafuna uketula yena uZuma. Manje the biggest problem ingane zakhe uDuduzile. uDuduzile ube ne-offense kodwa kabangaza aphanishwa, siyazange bekufuna asuswe eParliament ahambe ohlala ekhaya. Why makuthi lo wonile ngokubona uShivambu kodwa lo kade wenza amaphutha uDuduzile, kade ezenza lezi zinto. Bathini ke abantu laba bade bethi lo umkhonto kaZuma, izinto zikaZuma, sithini ke thina manje? Mina ke from namhlanje ngifuna ukusho ukuthi sengizokhuluma as normal, ngikhulumela izinto zase South Africa, futhi ngizokwenza amavidiyo amabili noma amathathu ngenyanga, angivinje umuntu, kodwa ayikho into engizoyikhuluma enomkhonto. Naleli kapisi leli ngizolithatha ngilibeke la endlini, angiyekile ukuba ilunga lomkhonto. Kahle kahle ngikhulele kwa-ANC isikhathi eside, shubaba wami uyiqala lomzabalazo, kodwa kazi i-ANC zimenzele lutho. Imina nje engikwazile ubenefita ngaphansi kwesandla kwepresident kaZuma ngoba ama-activities ebekhona, umsebenzi ngabamba lapha nalapha, ngakwazi ukuthi ngithenge i-truck yami yokuqala, ngakwazi ukuthi nami ngiqashe abantu izinto ey'njalo. Kodwa nje ayikho labaholi be-ANC into abayenzele eSouth Africa. Even ngisho amakwerekwere bemaningi egcwelela ngaphansi kwabo ubuholi kababa uZuma, akazenze lutho ubaba uZuma ngamakwerekwere. Okuyimanje umkhonto wesizwe awuna direction ebheke emakwerekwereni ukuthi kwenziwa njani ngamakwerekwere. Kuyimanje bebehluleka ngisho eParliament, kwaze kwahamba iDA yahamba yayobopha uANC ngeVAT, bona bagijima baye emgaqweni. Bahluleka ukuthatha iposture yabo kwakuyibona ufuna abafundi ama-rules. Bahamba baye elokhunjeni enkantolo bawukwenza icala la ka-SABC elalingafuni kubona, kodwa bayeka leli leVET. Uyabo, ziningi izinto ubaba uZuma kuthiwe wabulala uChris akazi yena afika zo-account asho ukuthi cha lokho angikwenzanga kanje. Nangu uMary Phathi ngalana uyapetula wenza esikhundleni baxosha lo babhizi nendlela erathi. Uyabona kusho ukuthi ngempela uZuma akayena umuntu oqondile ubaba uZuma. Uma ubeqondile befuna aqale ngoMary Phathi, then agcine ngosecretary ngoba lo muntu besebenza day and night. Angikwazi ukuthula ngalokho noma bangengenzani abantu bakhona, kodwa funa ngikhuluma iqiniso. Uma umZulu ufuna ulwela iqiniso, ngishilo-ke kulenye ividiyo yami kathi amaZulu awatshelani iqiniso, ayahlangana impela menza izinto, kodwa ngcono kwawo namaXhosa ngoba aphila ngathi amalulwane, kodwa nje ayakwazi ukuyimela into yawo. Thina njengamaZulu siyahlangana sizenza izinto eziyaphambili, kodwa inkinga siyalahlisana, sinalo iqiniso. Bengafanele akhishwe ubaba uShivambu ngokuthi wayesontweni. Ubaba uZuma la kade lapha eKamaphumulo wabiza igama le-ANC, kodwa khona umholi walibiza igama le-ANC waxoshwa. Why makuyena kufanele alibize? Wonke umuntu uyaphahla ukuyayenza imistake. Abanjani abaphanishwayo nalabo abangaphanishwa? Ngizama ukuthi-ke manifuna ukwakha i-organization ngokuzayo, ningafuni ukuvotelwa amaZulu, lezi ezinye iy'nhlangano zinivotele, yenzani into e-right ehlakaniphile. Ngiyabonga kakhulu. Sharp.